Enhlana sezansi mbukeli lapho nisibukele nikhona kuyona le video siza kini ngayo njengamanje sithanda ukunibingelela bese siphinde sinamkela kanti ke mbukelo sibamba lapha kwi TV noma kwi channel kazwelonke iBantu TV 1 okuyi channel ehamba phambili kuletheleni izindaba ehamba phambili neshisa lapha eNingizimu Afrika. Meke usungumthandi kwendaba ehamba phambili ngempela lapha eNingizimu Afrika sicela ucindezele usubscribe ukuze ungeke usaphuthelwa izinto ngempela ezinzikayo ezweni sizakhile bese ulike ivideo bese uhlala nje uthamela ukuthi ngabe sikuphathele siphi namhlanje kodwa kafushane nje sikuphathele zona njengamanje kwi video siza kuyona kunogogo oye wasithinta kuzona inamba esishiya kuma video esiwenzayo kwezinye zendaba ejulile nayeza ngodaba lakhe lijulile ugogo lona uveze ukuthi endaweni yangakubo wahlala ayakhele sekukhona ungahlalisani kahle kwakhe nomakhelwane bakhe abakhela basabhekani kahle ngenxa ukuthi bayamnuka noma bayamsola ngokuhamba hamba bethi uyathakatha. Kodwa ke mbukela ngeke ngize ngeqa amagula ngethola kuhle indaba uyizwe kuyona ugogo ngebhadi ke asinayi la kodwa ke uvumile ugogo ukuthi kulungile simfonele ngoba ukude nenda kodwa afisa ukudlulisa udaba lakhe somfonela alibike udaba lakhe ukuthi ngabe lumi kanjani na njengoba ecela usizo ukuthi amise kanjani okuningi nizokuzwa kuyena ugogo ngoba udaba lakhe lujule kakhulu mengabe eliveza kumina efonini lapho engithinta njengamanje siyamfonela ke ugogo wena ungabe nje usabukele noma subscribe or like the video. Sikubingelele gogo okwesibili siphinde sikwamkele kwi TV channel iBantu TV 1 sicela gogo ukuthi ubingelele ababukeli beBantu TV 1 vele bese ngibatshelile ukuthi cha sinawe namhlanje emoyeni ngicela ubingelele gogo usho ukuthi ngabe sikhuluma nomabani kuphi nendawo. Ngiyababingelela ababukeli be-TV 1. Yebo. Ngikhuluma nogogo Mandlovu elindelane Stenga kwaDukusi. Yebo gogo sijabula ukuthi sibe nawe sizo nomoya ukuthi cha uphathekile kahle. Sicela ukuthi gogo kwafushane nje ufinqe ukuthi ngabe uthema ushayela bekuyisiphi izathu sokuthi ushayele nento ofisa kuyena ukuthi ufisa ukudlulisa kubantu ngabe yiluphi udaba nje kafushane nje ufinqe. Badaba ngihlukumezekile kuthiwa ngiyathakatha umakhelwane ingane yakhona iyadakwa intombazana iyadakwa ithi mayisidakiwe ingimele ingithuke ithi ngiyathakatha ma kudlula umuntu la engibingelela bazohamba baye kulowo muzi lo muntu bafike bathi hayi asithakatha nasi salukazi bangena yonke imizi ngimubi ngiyanuka kulo lonke izwe ngiyanuka yilezi ingane angazi badaba ukuthi ngihlukumezekile ngeke ngivuke ngisho ebusuku ngimela ukuthi angiphume ukuthi angihambe ngothenga petrol ngibashise noma ngathola isibhamu ongenani ngivese ngibadubula manje ngiyabona bazosala behlukumezeka sengisejele mina ngihlukumezekile ngane angisakwazi ngisho ukuya eclinic mangithi ngihamba ngiyamenyezwa nangu umthakathi ngisho ingane ezincane nangu umthakathi bafuna ngibulawe ngabantu angazi ngisho badaba ngifuna ngisho umhlahlo ongenani kulandu izangoma zizobhula zinuke emazinginuka angazi ngisho ngimubi ngihleka kabuhlungu nabazukulu abashona labazali babo. Ehlisa umoya gogo sicela wehlisa umoya sengiyagula ngisho ugula mfana wami ngiyagula ungakhushukela ushukela gogo abantu bafisa ukuthi bakuze khona bezokwazi ukusiza la abazosiza khona angani noma ngikuneze isikhashana esincane nothi ukuphefumula kancane nje ngoba ngizoqhubeka mfana wami ngizoqhubeka ukuthi vele ngine asthma manje manje ngaphatheka bivese ivuke menginya. Ngiyaxolisa gogo kwakuba ukuhlukumezeka kwakho uvela umuntu ongaphilile njengoba usho uphethwe iasthma. Angisalande ngisho amaphilisi eclinic bese ingane zingichaza abafana idakwa zabafana zingimemeze zithi nangu umthakathi angazi kosoma baze angazi lutho badabami ngiyahlukumezeka. Ekhaya gogo uhlala nabazukulu kuphela akekho omunye umuntu okhona mhlawumbe ufana nomalume noma ubhuti wasegcekeni. Badaba ingane zami zashona 2011 ngashona lo ntombazana ngishiya nengane ezimbili zamantombazana ezincane kwathi 2012 kwashona umfana naye wangishiya nengane ezo2 nginayo intombazana ukhona engihlala naye la bese kuba umfana kusengaseGolobhe kaMatoho khona
Yeah. Njengamanje ngihlala nalabo bazulu ke. Yebo. Kubabukela abasibukele njengamanje ngisacela ukuthi abazoba nosizo noma abafisayo ukuthi mhlawumbe ugogo bakwazi ukuthi bamsize. Ngicela ukuthi bangishayele kwinamba yami lena ngikwazi ukuthi ngibaxhumanise nogogo njengoba nibukele babukeli. Ngicela ukuthi abantu abafana nobaba Ayanda Msweli abakwazi ukubheka izimo nje impela ezijulile mhlambe nemsakazo eminye seduzane. Ugogo uthi uhlala eStenga kwaDokoza. Ngiqhubeke nendaba gogo ukuze kufike lapha ekutheni abazi bakunuke bathi uyahamba noma usebenzisa isandla semfene. Indaba yaqala nini gogo lapho uhlala khona? Noma ngeke ngithi ufike nini la uhlala khona? Ngiqale nje ngibuze lapho uthi ufike nini? Ngifike ngo-1999 ngisuka eMandeni. Yeah. Indaba ke yokuthi thiwe baze bakusolele kwabathula ngakho. Eyo. Ngiyavuka mina ekuseni baqoqene lapha khona la kwamakhelwana ngisihlukanisa somgwaqo baqoqene lapha ngizwa besho imkhofu besho umthakathi bethi angazi kuba consultoba bese yambamba siyamyeka umthakathi nginganaki mina okunye ngangize ngihleke kodwa angithi vela sikhulumisana angize ngihleke nje beyinqwaba la ngibona umakoti kwamakhelwana engijwayele naye isuka phezulu eyongena khona waphindwa waphuma phindela kwakhe wabuya ntambama wazongitshela wathi uyazi lapha kuthiwa wena uyathakatha ebusuku bagulelwe ingane bahamba bawuhlola ngale emva kwakho ubaba uZulu ngalo bafika wanuka wena wathi wena uthakathele ngane mabe kuthakathela na uthi wena unukela amaqanda mabeshisa amaqanda anukaze uzongena la kwami ngibabulalela lokho nje basho ukuthi kushuthi ngoba bathi inyanga noma uZulu lo ohlolayo uZulu inyanga nje isampuqumpuqu nje kwakuyinyanga kodwa kuyimpuqumpuqu uZulu loyo usuku ingane mayigula bayakhona mafika ngale uthi bathakathwa yini uZulu shuthi wakhomba nje wathi ngoba nakho wena uhlala lapho ekhaya uhlala wedwa wasethi kushuthi impilo leyo bayiphilayo emnandi ubathakathela yona ngoba phela kushuthi amaqanda yona impilo kushuthi mhlawumbe ngokwabo impilo emnandi shuthi bathi ubathakathela nje amaqanda uphela kwazi ukuthi emakhaya noma endaweni eziningi sazi ukuthi amaqanda modla amaqanda usukuphila impilo engcono ilokho ke nje mntanami mangabeke lo makoti engitshela ngisuke mina sehambile ngiye kuye lo Zulu ngingene necapha ngafuni futhi kungena fike ngishaya isicapha ngithi mina kweZulu laba abantu abafike lapha ebusuku ufike wathini kuphi athe nawo ngicela ungene mama manje futhi ngingene ngiyephi wena ungibulalisa nabantu uthi ngiyathakatha hayi athi angene nginqabe mina ungene ngisuke ngibuye aphinde futhi ebusuku abiza umakhelwane omongezansi omngani wabo laba lokuyena bebathathile basakuye athi mina ngifike ngijuluke ngibazi ngithethe ngijuluka ngithi kodwa Zulu usungisholani ukuthi yimi ngithakathana uyezwa mntanami yebo gogo ngikulalela hayi ngithi sengibuyile mina ngilanga ngingenanga ngisho nje lapha sengama eminyango ngimandla ovuke mina nginolaka angikwazi ukubekezelela into engayazi ngibuye mina waphinde futhi ambama ungiqambela amanga athi mina ngifike sengijula ukubala ngizomgqiba ukuthi sengisholana ukuthi imina engithakathayo yebo gogo hayi ngiphinde ngibuyele khona kuze ngithathe omnye umfana ngiyena ngithi Zulu uyini kanti into efuna ke mubulesa naba abiki athena kazayisho yena leyo nto mntanami kunzima ngihleka buhlungu yabona madlulu umuntu athi angibingelela bavese abashona khona bathe yasitakata nasi salibasi kusho omakhelwane ngazi ngisho ngifisa ngisho ukuthi bakhona izangoma besha umhlahlo nkosembizo wonke umphakathi ngoba ngiyanuka angisazi sona kwathi ngo-2011 ngagula untombazane wami yebo gogo washona yebo kuthe ngiphumula inzilo kwashona umfana begula bethathwa lesi sifo lesi kuthiwa ngathwala ngazi ingane zami angazi ngosamthi ngathwala ngithini ngeingane zami angazi ngathola thini ihlekiswa ngabantu bahlekisanga kwazi angazi ngoba kunalutho lekhathi ngathwala lezo ngasezweni kubuhlungu mntanami kubuhlungu Ngiyaxolisa gogo ukuthi ngize udaba olubuhlungu kangaka olukuphatha kabi
Ngiyafisa ukuthi kube khona indlela abantu abangaphezulu noma abanamandla ukudlula thina abaluze lolu daba mhlawumbe bafake isandla noma bangenelele noma bangenelele balekelele indlela abazoleleka ngayo. Angakho ukusakhulumeka ngoba bengifisa ukubuza. Buza mfana wami uzophendula buza. uZulu usasekhona yini yena? Ngezokuphusa washona wahamba wathutha la kubazi ngezokuphusa washona kwalandela nentombi yakayithandana nayo yashona ethathwa yiso sona lesi sifo. Manje komakhelwane umubi nje nomuntu owakuthengisa kubona noma owaxabanisa nabo akasekho. Lo saze sayangisho enkantolo umakoti wakhona ngelinye ilanga umakoti wakhona lapho kuthiwa NGYATHAKATHA khona. Yeah. Asuka athi ngqo aqonde la ekhaya. Yeah. Angithi mina ngisikade ngisonta kwaShema. Yebo khona. Asuka aqonde la ekhaya. Ngime kanje eminyango ngivimbe ngafuna ngene phela bathi NGYATHAKATHA. Yeah. Athi mama Ndlovu ngizohlambuluka ngicela ungidedele ngene ngithi mlungelo kwaMthakathi uzofunani kwaMthakathi. Hayi angincenga ngathi hayi ngizohlambuluka mama Ndlovu sengihlalile nawe ngimdedela ngene. Athi mama Ndlovu ungamiyeki uShembe kufanele abandisekho nonke la ekhaya kade sikhambela kuntombi phezulu siphinde sikhambela la ngemuva kuZulu kodwa nakho namanje usekhona futhi sengibonile ukuthi lento kwakuthiwa NGYATHAKATHA awuyona ngoba siyanibona niyathenga niyadla nanjoba nathi sidla. Yebo. Ngathi mina lento ungayimela emaphoyiseni wathi sasuka lapho sahamba sayisitenge emaphoyiseni safika lapho sathola amandi kwabhalwa phansi wabhala yonke into phansi kwabiza abantu laba abangamaphoyisa abakazi kahle ukukhuluma isiZulu kwabhalwa phansi yonke into wasayini into engona ngayo ngona ukuthi ngayathathi lamaphepha ngibuye nayo. Yeah basale la ukuwona bebhala ku ngoba kubhlungu mntana njengoba ngishona izingane zami ungathi washo lo makoti wathi kufanele abanisekho la ekhaya kade sinihambela kuntombi phezulu saphinde sahamba la kuzofanele ngabe senafanoka eva lokho kwatshona izingane zami kodwa ngithi mina zathathwa uNkulunkulu ngoba zazigulela vese. Kwazi lwazi labhlungu. Ngihleki kabuhlungu ngihleki kabuhlungu ngihamba inkantolo abangisiza ngalutho abangisibatha ngihamba ngaze kambe ngiyephi bathi bona bayingendaba yokuthakatha. Ngihleki kabuhlungu etebe ngibhada kulo kuthiwa mina ngathola ngezingane zami inani ngingathola ngezingane zami ngifunani. Ikwazi kabuhlungu ngoba ngisho ngihlupheka kodwa bangingane zami ngicebile kunakho konke kodwa njengoba ngihleki ngasenangane ngingane zuthu ngihlukumezekile sengifuna indawo engifuna ukuhamba ngiyithola futhi kuyafana noma ngani labo bawabongisela khona kuthiwa NGYATHAKATHA. Ngifuna umhlahlo nje ngifuna umhlahlo ngizonke umphakathi pulo mapulo. Ngicela ukubuza gogo udaba lakho alikaze liye yini kubantu abafana nezinduna ngoba into ekanjeni udaba lokanje luke likhulunywa izinduna lo alikaze nilo enduneni ukuze mhlawumbe kumele phela forum. Yeah. Ngayifonela iforum yafika la ekhaya. Yeah. Yathi ngihambe la ngithi yathi ngihamba ngazi ngenduneni kuphela phathi nangisaza amakhansela. Yathi wona ngihambe ngenduneni induna ke iyona ezozizobabisa kuhlalwe phansi ikhulunywe inkinga ke mina anginabo ofakazi izo lezi izingane zami ngoba bonke labahlangene ngambiza idakwe hamba ephuza wonke imizi ngisha emncwabeni ngishopping ngisha amaphathini kukhulunywa ngamthiwa NGYATHAKATHA kodwa yilama labo makhelwana bami ngeke ngibasukela abantu abakude labo makhelwana bami laba abafuna ukungibulalisa ngabantu ngabona ukuthi noma ngaya lapha bona baningi mina ngedwa nezingane zami akekho umuntu ozongimela ngoba vele kunetiye vese. Ngiyezwa gogo mhlawumbe kukhona yini mhlawumbe kuyimizamo oke wayibona ngempela ngaphandle imikhosi mhlawumbe bakhambela koZulu nakontombela ekuyimizamo mhlawumbe abeke bayenza nje egcekeni bezokuhlukumezeka nje okwewabhekana nakho kukhona yini mhlawumbe into enjalo ekuyenzeka kuwena yenziwa yibo makhelwane. Ingane yakhona ibingithuka noma isidakiwe nje bimake njalo nje mayisidaki bimake ngaze ngafonela ikhansela. Ngathi nazi idakwa zinjalo mayidakiwe idakelwa ke njalo mayidakiwe idakelwa kamizi yangithuka zithi NGYATHAKATHA. Ngikhuluma ngisakwazi ngishuka eclinic angisalandi nje amaphilisi ngoba mangiphuma nje kuthiwa nangu umthakathi ngiyamenyezwa.
Bangazi-ke kusho ukuthi ngabe wabakhuza yini ngoba noma bedakuyebo babhinqa nje kodwa akasangiqondi njengoba babengiqonda kuqala. Kodwa khona uyazizwa inkulumo. Basuke bahambe bathi mase bebebeda kwefa bahlale khona isihlahla esila bahlale khona. Bathi lo muzi kodwa umuzi owawula, kodwa umuzi owawulana. Lokho bayakusongela lokho kusho ukuthi bangenamazi. Yebo mntana kuyosala amanxiwa indonga. Ngatela indlanga ekuseni mina ngiyayithanda ke mina ngivuke ngishanyele ngoduze komgwaqo la kodwa ngisegate. Ngithi ngiyashanyela nali iswayile madlala liteliwe ligcwele konke la egate. Ngibize izingane lezi abazukulu ngibakhombisa. Kanjalo masithi siyavuka bese sithole ngisha amafutha etheliwe la. Ngihle kabuhlungu ngene nje kusona ke isangoma sithwasa manje angazi siyelala siyavuka umuntu useyisangoma. Ayikho inhlobo engangeni khona isangoma ukhanyana ushembe yonke into ingena khona ngabi ngingenwa ngami njalo bangena laba abafundisi nezangoma mphumbulo zingena zizokhuluma zizothi ziyababhulela ukuthi banobathakatha zonke ikhomba ukuthi wena abangani babo ngoba lo munye umama wadlula la ngishanyela mina engangiboni ngila emva kwendlu uthi unothula ungangishaya nakho ngigega kwakho nakho la kunomuthi la kusho la egethini la kwami lo muntu ucela la ekhaya kade edla la ekhaya ethatha imali yala ekhaya namhlanje usekwazi ukugega lapha yana ngoba esesangoma usethi kunomuthi la ekhaya mangabe edlula ngendlela kade edla la ekhaya ethatha imali yala ekhaya ngamtshela ngisho emehlweni lapha ezwa usuka kude lapha yana kusho ukuthi kuhlangana ngobusuku mina ngingaboni ukungihleka ngihleka ngihanjwa ngaphansi kweinyawo kwazi kwalikhuni kodwa agogo mengingabuza ukuthi ngabe njengoba abantu belalele njengamanje yini ungafisa ukuthi mhlawumbe usizakale ngayo usho nje ukuthi yiphi into ocabanga ukuthi singakhipha kulolu talatiya noma ingakhipha nje endabeni yomakhelwane noma ngiqale la usanothando lokuthi usangahlala eduze kwabo omakhelwane mhlawumbe usangabuzwani nabo mengabe mhlawumbe kuthi igama lakhe liyagezeka mntanami akukho la ngizoya khona ingane zami ngiyifihle lapha njoba ngishiya ingane ngithi kulungile bantu abami basibulani ngiyolala lapha kulele khona ingane zami angikwazi ukubaleka la ngishiye ingane zami lapha engayingcwaba khona nami ngiyolala khona lapha ezala kulungile abangibulala uNkulunkulu yena owazi wazuka kukhulu osukufisa unagogo ukuthi kuvele iyiqiniso ugezike igama lakho ngifuna mina iqiniso bantu abamngunyazazi ngimsulwa ngiyangizwa kuthiwa ngesikhathi esikhula ngangiyangizwa kuthiwa umuntu makuthiwa uyathakatha kuye kubiza umhlahlo yebo gogo bengifuna umhlahlo nje umhlahlo into engifuna nabo laba bathi ngiyathakatha ngifuna ngoba manje inkinga babuye baphike kodwa ngayikho into abangayiphika njengamanje ayikho into abangayiphika lapha ngingcolile yibo lapha umuntu othenga imoto kuthiwa ngiyamthakatha umuntu othola umsebenzi kuthiwa ngiyamthakatha umuntu othenga ifridge mina la ekhaya ngine deep freeze engayithengelwa zingane ngine 2 doors we-fridge umakhelwana lo omunye labaphuzana badakwana yabona nje uwakhelana neyidakwa usuke uqale kusiwe ingane yakhe uyomfana yamthengela ifridge lokho okuncane ngiyamuza ubiza bona labaphuzana abangani bakhe wona amantombazana yebo gogo uthi sengizombulala ngoba nakho ingane yakhe imthengela ifridge ngiyaze ngaphuma ngamala ngathi mina okokuqala mina ngine 2 doors we-fridge ngine deep freezer e-dining room ngingakubulalela lokho okuncane ongaka yabona ukuba nomakhelwane abadakwayo isiqalekiso bahlangene ngathi ngiyala ingenza ekhaya ngayiphuza ingane zala ekhaya umthetho nje ngawushaka umuntu nje ufuna kwezitanda akaphuma uyoyenza hayi like ngimelwa zingane ezidakiwe zingithuke nonina khona vese athula ngene edlisha uthi uyana oyithumayo lezi ingane mbatha bami kuba nginala abazukulu ngabe ngiyadonsa mina ngoba ngashathi ingane zami seyishonile ngabe kade laba mina ngabafaka upetrol ngabashisa ngayise emaphoyiseni ngawudonsa ngicabangela abazukulu ababahlala la ekhaya ukuthi ngizothi sengiboshwe basale bebulala lezi ingane ngihlukumezekile kubi gogo kubi impela mangabe uzofikele emdlini zenjalo ukuthi nawe ngazi ukuthi ungawuyiphindiselela
ngoba batabami ayikho into ebuhlungu lokuthi ngishone izingane zami kuthiwe ngathwala ngaso. Yebo gogo. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Bayazi bona ngoba weza umuntu wazothi uzohlambuluka wathi kufanele ngaba sisekho sonke la ekhaya. Umakoti uphi umakoti nje umakoti wakhona akekho usuhamba ngazi kwale Freestaff angazi lokuyimpondo. Wahamba emva kobe sekhulumile emva koba sehambile emaphoyiseni noma uye wahlala sabanjani isimo esekhuluma? Wayesahamba naye wayesahamba nami phela sesemaphoyiseni sekhuluma yonke into ekhuluma yonke into wazobhala ngisho phansi. Kusho ukuthi ke la kukhona intombazana ayifundisa shuthi yona yasuke yaya lapho kulelande ngoba nganga icala lami langaphethwe indlela laphethwe umuntu ngathi ngelanga ngiyezwa ngafonelwa indlela lathi ngifike ePort Stage ngathatha untombazane wami la sahamba naye malifika lapha lathi gogo mina ngifuna ukukusiza mina hamba uthi okhipha idokodo lapha yana la ngitshentha ngaza ngiyirumbani ngahamba nangempela bafike banginikeza lena lemfumba mfumela amaphepha ayibhalwe lo makoti. Yebo gogo. Ngathatha ngaletha kulona lathi lona lizongisiza kanti liyolidabula ngoba ngithe mase ngiya kumphathi wabaseshi ngithi ngiyobika lolu daba wathi umphathi wabaseshi wathi angisho inakhuza inamba yecase icase number ngathi mina icase number angisenayo kodwa khona wayesethi angisho igama ngalisho wathi ngithi ayidinga mniki uma eshaya lana wathola kwaku2003 wathi into ayibona lapha ubona icase engayivula ngibanjwe ifoni eThekwini ngathi mina hayi inakhuza wathi leli nje asabonakali leli ushuthi leli India ladabula. I-police station leyo ikhona khona lapha yalapha endaweni akhona la istem umakoti wahamba emva kuba senivule icala wahamba ngaleso sikhathi noma uke wahlala yini yaqhubeka emva kuba umakoti esenambeleni o reports nanto engifuna ukuzwa ukuthi umakoti bamxosha yena ukuthi ngalutho mntanami ngoba India lelathi India labantu lathi lambiza lo Zulu wayengakashoni wabiza uZulu uma efika lapho uZulu waphika wathi yebo bafikile kimi ebusuku kodwa ngishonga ukuthi ingane ithakathwa yilo gogo ngithe mina ingane ifuna wazidalwa zakubo wathi makoti uqamba mangwe nakushongo lokuthe wena yilo gogo thakathi ingane laba bengane bona laba bangithuka basayita naye uZulu umuntu omubi kwase kuba yilo makoti ongitshelile okuyena osekhuluma iqiniso nasala nomakoti. Yebo umakoti wagcina ehambela yona le ndaba ukuthi wakhuluma iqiniso. Cha wayihambela nje sahlala wayihambela nje seyihambela yena. Hayi siyaluzwa gogo udaba lakho nababukeli nje manje ngathi balizwile kanti ekuqaleni yabona indaba iqala nje lokhu kwengane nje ungakenzakala ubhuti wakhona wayekade esebenza eGoli wabuye segula mabe bephuma labaphuma nebhodlela lamanzi beya kumthandazi bathi mabe khuluma nomuntu la bethi ingane yami kusho umama wakhona engakashoni ingane yami kuthiwa yequmbulela umkhulu ibekelwe nje umbhulo lomkhulu besho bekhuluma iphutha kwathi ngelilanga uMimakoti esasonta naye wakwamthetho engena khona usho ukuthi indodana yamcela wangena ngoba ungasakwazi ukuhamba lo bhuti wangena khona wathi wemzala uthi mzala kulomakoti wathi wemzala mina angibulawanga muntu mina nginalesi sifo ngasithola eGoli ngishayela ama-truck ngoba uzwe indlela abakhuluma ngayo kube vele wayesegula ke vele engasanakiwe vele edushiwe nje njengengane lo makoti ahlangane nami ngesikole lapha engangipheka khona athi hayi manje uvukhululeka umzala ungibizile uthi yena akabulawanga muntu yena lesi sifo wasithatha eGoli esebenza ema-truckini lesamantombazane usho ukuthi wayegula ngileli igciwane leli kodwa bona bethini bethi yimini ngokwesibili lokho sekuthiwa ngithakathi ingane okwesibili lokho besho bebona umuntu bembona umuntu ukuthi uyagula kodwa kuthiwa wathakathwa yimini. Ngaphambi kokuba ubhuti lo agule esuka eGoli besinjani isimo phakathi kwenu nomakhelwane bakho? Saqale sazwana nje saqala sezwana nje kungekho lutho nezingane ezidlala ndawonye lapha ngoba nengane yakho izingene yona lokho kuthiwa ngayishaya ekhanda izingene la ijwayelene nabazukulu lapha kwashintsha nje kwavese kwashintsha nje
Mebethi wayishaya ekhanda bathi wayishaya ngenduku noma ngomuthi. Ngayishaya ekhanda ngangifaka umuthi, ngashaya ekhanda ukuthi ngangifaka umuthi. Ngisho ingane ezincane zihamba zithi nangu lo gogo bulala abantu, nangu lo gogo zigijime jikela igethini iphindele emuva. Okuncane okuno 5 years. Enye ekade idla umango lana yalahla la igethini. Uma ngithi ngiyaphuma nazo impukane izingunge lendumbuluzi kamango. Bese ngiyayimemeza mina. Ngithi hey wenza lapha wena. Athi wathi uma singezi kuwe wena uzosibulala. Umakhelwana njalo naye. Hayi sanzimisi. Uma esebuya unina wayo intombazanyana edakelwayo na. Uma isibuya ngithi mina ayibu. Wena usho ngani ngane nakho uthi mina ngizoyibulala. Uma ngiyibizi lahla indumbuluzi la egethini ithi ngane uthe wena ingezi kimi ngoba mina ngizoyibulala. Aphike. Ingane ayingeke iqamba manga ingane. Cha kona kujalo khokho. Mengabuza nje gogo kukhona nemhlawumbe ekhaya lapho okwakho kuba kwabaphambili mhlawumbe waphatha ikhwama mhlawumbe wayinyanga kanjalo njalo ukhona mhlawumbe onjalo umsamjo wakho noma umsamjo wasekhaya umkanjani kubantu abake bakhona phambilini. Mina ngizalwa kwaHlabisa baba wayeyinyanga baba namakhosikazi awu5 uma kwanguka 5 uma kunguka 5 ubaba wayeyinyanga ngangisemncane kodwa istory ngiyasazi usho ukuthi ubaba la amakhosikazi la awu3 ahlangane ngomama nalo number 4 ngoba ubaba kuthiwa uyena mama wayemthanda umama wayesemncane yena wayemthanda lamakhosikazi la ahlangane omathathu wahlangane ngoma wakho yebo ubaba uthwa afuna inxiwa ngoba babehlala ndawonye vele labo umama lapha kuthi ubaba azafuna inxiwa aphume lapha nesebalekela isithembu sakhe aphume noma ayomakhela umuzi uma ube nebha edayisa utshwala uma ngizoba ngingane aphume nalo mama lo umama lo yena wayehlala khona uma lo number 4 ubona babengafuna libo babili uma wami uma lo number 5 bese bayi lo uma number 3 kusho ukuthi kuhambe bese yashona ubaba uma eshona ubaba shonele kwamama lapha yana ngithi kunekhaya ngapha lesihlala amakhosikazi la u3 ahlangene namadodana uma eshona ubaba kusho ukuthi uma sengizwa kuthiwa labo mama bawu3 namadodana abo uba beseshonile sencwatshiwe kuthiwa bahambe baye enyangeni lithi inyanga bathenga ikhanda lemvu thathwe leli khanda lemvu kuyosetshenzwa ingcwaba lika baba manje lento akekho umuntu mase kushona ubaba bathatha ikhanda lemvu bahambe bayofaka engcwabeni kuthi kade kuncwatshwa ubaba angazi ubaba wancwatshwe nini kuthiwa abiza uma kuthiwa akasadinga kahle akahamba ashiye thina ashiya konke nenkomo zakhe washiya yonke into uma nomuzi wakhe konke ngikhumbula khe sahamba ebusuku sahamba nalo mama number 4 nomama ezilile bemanzi engakabunisha ubuni ubaba phansi saya kubaba emntubatubo ubaba omncane olamana nobaba wafika umama washiya khona wathi ukuhlala kusho ukuthi umama lo oganelo baba lomncane wakhweleze bona ukuthi sebezongena ubaba wahamba nenzilo wathi uyembonambi ufuna umsebenzi wahamba iminyaka wabuya umama wabuya sehlanya siyazi nenzilo kwababuthi wayekhumula wayilahlaphi wabuye sehlanya hamba iminyaka yonke lento ngiyabona ukuthi into engilekana lokhu kushonelwa zingane ngoba phela angigezwa umuntu mntana. Hey sijulile lolu daba gogo lujule kakhulu. Ngihambile ngoKhisimusi ngawufuna kungashaya uKhisimusi ida kwayiphuza phansi ngimemeza la. Ngihamba ngawufuna umsweni laphana okhosini. Bathi ama security abavumelekile ukuthi basinikeze inamba zakhe futhi abanazo banginikeza inamba lokhu kokubhala yini fax yini email banginikeza email ngafika la abazukulu ngathi abangi-emailele akakaze ngize ngithole impendulo la ngine short baba uKhisimusi angwazi mntana manga ngehla nyuke enkalweni ingane ngiyishiya zokungikhala
ngehla ngenyuke enkadlweni. Hayi. Idakwa zihambe ephuze emzini abantu zingithuka zincenga umthwalo emzini abantu ngehalami. Nginesho ukuthi gogo nje manje kule video esenza nje manje baba umsweli izofikelela kuyena as long as abantu bezoyishare bashaya ama like kuyona ivideo izohamba kakhulu izifinyelele kubantu abaningi. Ngeke ngalalela mntanami ngilalela ngoba ngiyilizwi lomzansi. Yebo. Ngilalela uMahlase efake enye inakhuza kababa umsweli labo kokuthiwa ugogo wakhona wayeselala nezikhali ilwane ifike ebusuku lapho ngathuka ukuthi ubhuti wakhona wayithwele. Yebo ngathi ingathi umsweli ke wabasiza ke manje ngoba nami ngangibe ngithi ngifuna umsweli ukuthi akakangizamele noma umuntu ke kuyohlola ukuthi yini ngempela lengilandela kanga sinyanywa ngabantu mntanami basenyanya bonke abantu asenzile lutho kubona ushabazukulu. Abazukulu bakho gogo basaya kodwa esikoleni ngixolisa nje ungene emlonyeni. Basaya esikoleni kunjani? Bayaya mntanami bayaya esikoleni bayaya. Sinjani isimo esikoleni kubona kubafundi? Hayi akho lutho esikoleni ngoba lo munye ade se-DUT enza unyaka wesithathu enza HR walontombazana wamolo washonayo. Njengamanje nangukhona la ekhaya usafake emaphoyiseni. Yebo angathi ngalokho. Bayaya esikoleni abazukulu. Bavese bathi nginganaki yini into engeze ukuyinaka kubuhlungu mntanami konje lokhu kungilimaza kakhulu okushonike azama ukuthi wangathola ngazo. Ngifuna bangitshela ukuthi ngathwala ndlelani ngalezi ngane ngoba ibona ababe ulo makoti wangitshela wathi kufanele ngabe senafa nonke la ekhaya kade sikhambele kusibani bani nakusibani bani. Isanzima isimo sempilo. Mina futhi oqala ngokuhamba mina lana ngoba ngiyasho ntetha kwahlabisa. Kade ngihlala eMandeni nalezi ngane ngathola umuzi ngathutha bona vela balapha endaweni vese. Umuzi utholele izingane zakho lezi engasekho. Izona ezithini. Ngafika nazo zingane mntanami la 1990 zifunda. Zafunda nje kahle zaqeda izingane zami la. Ayi. Umsweli sengimfuna ngincamile mntanami ngoba manje angisazi ngibe ngibuze ngalo leli khanda lafakwa lapha engcobe ukuthi kwakuyikhanda uma ngithi ngikhuluma ngitshela abantu bathi abantu akusho ukuthi babelumba lapho kubedla babelumba uma inzilo ngoba angiyazi namhlanje ukuthi wayilahlaphi angiyazi. Lujule kakhulu lo daba lungaphezulu kwethu ingakho luluhle mangabe lihamba finyelela kubabukeli bebantu TV1 nabantu nje abasemandleni abanamandla ngoba neforum yasho nathi forum ifana nokuthi iqala legazi phela leli mabethi ngiyathakatha nabo into engaphezulu kwapho. Yebo gogo kunjalo. Kodwa sengiyathi kulungile noma bangangula ngoba zake zaqhuma ibhamu la isangweni. Kulungile noma sebangangibulala kulungile. Ngiyolala lapho kulela khona izingane zami ngeke impela ngabe ngisho izingane lezi ngiyayitshela ngeke ngamine izingane zami nezalala lapha engcwatshwe lapha. Ngeke ngibaleke ngishiya amathambo ezingane zami lapha. Kwabuhlungu labuhlungu udaba lapho. Okubuhlungu hlukaza abantu besifazane ngithi ngezwe abantu besifazane. Awu kule mizi le komakhelwane. Ukutshwala. Lapha komakhelwane amadoda khona awekho nje obaba baqinile. Ungangitshela khona okufafu bokulapha enhla kwami nakho kudakwa nabo nakho kulokho kwakuthi ngizokubulala ngoba kuthengwe ifridge. Ayi yabona nje bahlangene into ehlangene nje. Idakwa. Kwazi yanzima impilo. Omunye umuntu uzoyitshela ukuthi mhlambe siya actor noma kukhona. Hayibo as mntana ngihleka kabuhlungu futhi ngiyasho mntanami namanje ngiyaphinda ngithi ukuba kukho lezi ngane ngabe ngiyadonsa mina nje ngabe ngiyadonsa ngoba nje ngangizothenga petrol ngivese balinde ngocela bangibakenge ngizise emaphoyiseni manje ngicabangela izingane lezi abazukulu engihlala nabo ngizoboshwa labasale bababulale lapha. Hayi ungazoqala ekhokho somdala nje. Ngisho isibhamu angazi ngengifisa ngithi ngathi noma aqhamuke iphosa ngivese ngihlwithe isibhamu. Ngivese ngibadubule. Kwalukhulu and nami uke wangitshela leyo nto kuma voice note ka WhatsApp. Gogo angazi udaba lona lolu daba usulithulile abantu bazoluzwa lonke nje ngiyafisa ukuthi balilalele. Akabe ngisize inkosi yami abeke ngizumthetho kwathi ngifuna umsweli ngoba wabasiza laba inkosi yami laba bathi basebenyanywa ngabantu. Yebo hayi ngiyafisa nami ukuthi ivideo lefinyelele kini baba umsweli asithini. Ngoba ngeke ngafonela kuyivuma. Yebo. Kuyikhona ungazi ukuthiwa ubani
letsa phathe osewumkhulu njengamanje onedlozi wathi angigibele ngize kuye umsamo wami ungcolile angigibele ngimtshele ukuthi kuthiwa ngiyathakatha wathi hayi gibela uze kimi umsamo lowo. Hayi mhlambe vele gogo into ezinje ziyadinga ukuthi njengoba ade ngibuza ukuthi isimo somsamo wasekhaya kanjani nakho songichazela ukuthi kwakusesithinjini kwahamba ubaba uthe emeshona noma umkhulu wakho ubaba wakho uthe emeshona omamncane bakhela imkhuba lapha egcobeni lakhe kuningi nje kushuthi okuye kwalandela emva kwalokho okuloke kwegwesa izinto angisho ukuthi ilokho kodwa sengiyasho nje ukuthi bengibheka isimo sasemuva ukuthi isimo kanjani nomunye umuntu mhlambe omdala ngomqondo uzohamba bukabuke naye ukuthi mhlambe umkhokha wayo yonke lento ngabe uyini ngoba siyezwa gogo ukuthi cha le ndaba yimbi ngakho uzithi awuvele obala ngayo. Yebo mntana ngibona nje mina ngana ngalotsholo kabili mina ngalotsholo kabili umuntu afika lobona ahamba athi uzobuya azoqedela ahambe one way aphinda ngathola omunye naye wafika walobolo washiya phakathi wathi uyabuya kangabuye la kwamagani umuntu akusebenzi umuntu ingazami ifundile abazukulu baphumela lapha eNakuzaneni lo munye nje wenze 3 years enze HR uyafaka lutho nomfana wami befaka emaphoyiseni befaka ngisho koje lutho. Hayi kumnyama kumnyama sibulawa indlala kuphela ukudla kuphela yonke into kukamarketing hayibo angazi mntana mangazi izolade ngikhuluma ngithi uNkulunkulu khona kukuba wabona umama nobaba kanti angisathethelelwa yini ngakhula ngihlupheka namanje ngifele ukuhlupheka nezingane zami ngifele ukuhlupheka noma nabazukulu hayibo. Hayi kuzodlula gogo udaba lakho lizoloku lihamba nje mhlawumbe lifinyelele kubantu akebe ngisize nkosami la kodwa umhlahlo ngiyawufuna mntanami ukuze kugezeke igama lami la emphakathini umhlahlo nje ngiyawufuna angincedezi ngoba ngiyazazi ukuthi ngimsulwa. Hayi siyezwa gogo sikuzwakele gogo ngisho kanjalo ngoba isikhathi vele sesiside kanti udaba lakho ulibekile lwazakala ngalendlela ukuthi umbukeli aluzwe nje lonke ngicasha siyanga lutho into esizoyenza ukuthi share inamba zami ngizothanda futhi ngishare ezakho ukuze sizokwazi ukuthi okunye ke mfana wami esengushiye yebo 2017 umfana wami ogcina kade eshayela amatekisi la istead ngokuthi ke mina la ekhaya ngumuntu wasemakhaya ngeke ukuthi ngathi ngilele la ekhaya nengane ibilele nentombazane la ekhaya akaphuma ungenani mayisebona ukuthi ahamba ufunda wakhe ahlale khona nentombi yakhe wahamba ke wayoqasha ke komunye umakhelwane abasonta nabo bona lapha oqasha khona ngangekho ngila ngisesitenga mase ngifika abantu sebegcwele indlu kuthiwa ubecharge ilaptop yentombi yakhe ngoba ibi umen ntombi yakhe echarge ilaptop uthe mayethi uyayikhipha wavese washokwa ugesi wavese wathula lo mama uhlangene nabo la kube ngathi ngihleze emakhandleleni la bangukuthi lingani uthwale ngayo ingane yami mina lo nto angangayinaka ngoba ngazi ukuthi umakhelwane ngathi ngikuthi mina kusho ukuthi bese kufika isikhathi uNkulunkulu kube bengafuni bengingane yami ishona uma kutholakala wayecuphe isigubhu sikagesi kusho ukuthi lesikhathi kuwamaplagi la isigubhu asikho kulendle ehlala umfana wami sikwenye indlu isiqasha sikho sikhile sambe nokhiyi yebo gogo angangambopha lo mama ngoba amaphoyisa afika athiwa angivula icala ngathi ngeke ngikwazi ukulivula icala ngoba ngayini ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu ayingathani ingane nami ngabe yaphila hayi na uhlangene nabo ke namhlanje njengoba ngisho ngiyimthukela ngithi kusho ukuthi njengoba bathi kimi wena ingane nami uthwale ngayo kwamhlaba yalingayo futhi ngempela wathwala ngayo wena namhlanje ungashintshela mina wena kufanele ngabe uyadonsa lapha ya ingane nami yafelwa kwakho. Ayibhlungu mntana mhliziyo yami ayibhlungu inhliziyo yami futhi nginhliziyo elikhulu kabi yabona nje lo muze ngikhuluma ngalo makhelwana mina angikwazi ukuxola mntanami angikwazi ukuxola ukuthi ngakhula kabuhlungu sasicotha ngophelepele thina sizingane besahlala khona ngoba benza ithi uma sithi siyagula sichathwa ngophele kodwa ezakhona ingane zingachathwa ngophelepele.
Hey kwakubi impilo yayibenzima kakhulu. Sikhule nje manje yabona yonke lento iyavuka. Yabona ngine-enga mntanami ngine-enga ngisho la endlini. Ngilwe ney'ngane ngine-enga esuka kudala uba beshonile siphile emzini yabantu sihlukunyezwe. Kwazi kwakubi gogo. Hey ngiyafisa ukuthi usizakale nje ngoba ufona nje. Ngabuza gogo ukuthi ngabe gogo uneminyaka emingaki? Ngino-68 mntanami ngazalwa ngo-1955. Ugogo usekhulile impela usekhulile. Hayi kubi bahlukumeza umuntu omdala kangaka aba. Ngiyawa mntanami ngisho ngiyastenga ingasize zithi gogo musu kusaya estenga ngoba basithiwa befonelwa noma masulumane noma bethi nangu ugogo la esewule emlandeni bangilani emholweni. Yebo. Kwaku. Manje ingane zithi ingabe ngisahamba ngoba ngivese ngiwe ngisho sitolo phakathi ngivese ngiwe nje. Ngiyagula nginaleni yini discretion ingiphethe mntanami ingiphethe. Hey. Sixolise gogo ngazo zonke izinto ezenzekayo ezibuhlungu. Sakhula kabuhlungu badaba sakhula kabuhlungu sichathwa ngopalapela. Ngithola izingane zakhona kuthiwa thina sishaywe soshaywa sicukwe sibizwa ngeFM sithi sifuza uma wethu izifemo wasilahla. Yabona njenganami yonke enga igini yonke enga mina sengambulala mntana umuntu ngezana mangathola noma isibaba. Ngisho uma sengamgwaza nje umuntu ngimbula noma ngimgece inkinga yami ngicabangela ingane abazukulu bawusale behlupheka. Ungazi uqale nokuqala gogo ngoba kuyoba nzima nakuwe impilo nje nakuyo banzima kubantwana impilo ibenzima. Kodwa nje ngathi isimo singazama ukuthi siphole kulesi sisona nje manje sehlele ngezansi. Sehlele ngezansi ngoba kuningi osekwenzekile ngiyezwa mangithola ngilalele. Kahle ngempela nomthahlo ngiyafuna mntana ukuze geze igama. Uyabona abantu abakude lapha abangazi njengomthakathi nje. Umthakathi nje ongasuki phansi. Mina ngishonelwa zingane za. Akaze kushone umuntu la ngaphandle kwalo bhuti lo watshonayo lo gogo wakhona ke naye ukuthiwa wathathwa iBP. Yazi ingane lezi zimhlukumeza zobona lezi zakhe. Hayi. Ngicela gogo ukuthi indaba siyibeke khona lana ngoba seyophela nesikhathi esinaso sama minutes bengwafakile. Kodwa nje ngijabulela ungisize ngane yami ungisize uNkulunkulu yokubusisa mntanami ungisize. Yebo kubonga mina gogo nilalela. Ngiyabonga baba. Umbukeli weBantu TV1 usuluzile udaba lukagogo uMandlovu eStenga kwaDukuza. Ngiyafisa ukuthi abantu abasemandleni noma bakwazi ukwenza izinto zenzeke imizamo yabo bazame ukuthi baxhumane nathi sizama ukuthi sibaxhumanise nogogo noma ngabe abantu ababonayo besintu noma ngabe imisakazo engakwazi ukuthi mhlawumbe ingenelele ngoba imisakazo inamandla futhi nayo wela isayidi noma abantu nje abenza izinto ngempela senzeke njengabo obaba umsweli ningenelele esimeni sikagogo njengoba ebika ukuthi akasakwazi ngisho ukulanda amaphilisi akhe asikasakwazi kwenzani akasakwazi ukumela phandle ubayamhebeza umakhelwane ngapha nangapha ngento angayazi angayenzanga kuningi hlangahlangene. Ngibonke ke ithuba bona bonke abantu abasibekele basazafika lana esisikhona nevideo le.